Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Angiphinde. Idlozi akuyena umuntu wake noSwafa. Idlozi alisiyena umkhulu wakho nogogo kwakho nabo bonke asebafa. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Uma isangoma sesiceda ukuthwasa. Siya olwandle sibuye nenyoka. Suke sibuya noma emfuleni sibuye nenyoka. Lapho sibuye nalo idlozi noma nomoya esizobhula ngawo. Suke singabuyanga nowakini ofile noma nabakini abangasekho noma nabakubuwaso abangasekho. Suke sibuye nomoya. Uma besilande abafileyo ezobhula ngabo uma amadlozi kwabafileyo bese ngezoya emfuleni bezoyothina ngoba abafile abangcwatshwa ngemfuleni bangcwatshwa emathuneni. Sure. And ayikho lento yokuthi izangoma isebenza ngabantu abafileyo into engekho. Ngoba uma izangoma beyisebenza ngabantu abafileyo ngabe ziyaya la kufuwe khona. Isangoma singeni la kufuwe khona. Ungangayingani la ufuwe khona kanti usebenza ngayo lento le usebenza ngabo phela izangoma ufuna bezizona thina silethe inkonzo la kushonwe khona fana besifica zona igcwele ziyolanda fresh anointing ziyolanda ugcobo olusha ngoba isebenza ngabafileyo uma beyisebenza abafileyo fana bathi ayipheli emngcwabeni sifica kuqala isangoma sisebenza ngabantu abafileyo sisebenza ngomoya obizwa ngedlozi iwona esibhula ngawo ingakho kumbhalo ucacisile la umbhalo ukuthi ake ungibhulele ngani ngedlozi ungenyusele engiyakumusho idlozi nomuntu ofileyo into ezimbili ezingafani. Lapha nina nitshelwe uma nibhulelwa kade nithi ake siyozwa ngoba namanga bafike bakhuluma amanga ngempela laba banamanga niyozwa kubona ngoba vele nani niyasho nithi baba namanga bafike abantu besuka bethi ingane ishayizwe imoto njena umkhulu wayo uthi ukuthele akenzelwe itiyana wayesephohloza ingane ngemoto akekho umuntu ofileyo ongabulala ingane yelineage yakhe yozalo lwakhe ayiphathaze ngemoto akekho noyedwa. That's a very serious allegation. Akekho umuntu onjalo lento ekhulumayo ukuthi umkhulu uthi ukuthele idlozi elikhuluma enye into nezimfuno zedlozi ziyezinye njoba uyakuzwa ukuthola umakoti akabathola abantwana ingoba ubabezala uvundle sibelethweni sikamakoti uthothi lo babezala esaphila umakoti wayengakwazi lokuhambisa ukudla ohlangothini lapha phezulu ngakhona kuthiwa umakoti akadluleli esilulweni sikayisezala manje uma esefile sekuthiwa yena uyisezala sekuhuyo ongena phakathi esibelethweni i-offside leyo akakwazi umuntu ongakwazi ukuhambisa ukudla ohlangothini lwakhe esilulweni sakhe uqhamisa ezongena kwena umakoti futhi owesibili ngeke ubabezala avale isibeletho sikamakoti oshade ngokusemthethweni la ekhaya kube amadodakazi la ekhaya ezala ukudlula ukudlula amaphela namagundane la ekhaya uma ekwazi ukuvala akavali ngani izizalo salaba abashada bengakafanele ukuzala amina abazala bengafanele ukuzala amantombazane asivule sebeshadile yini bazali bengashadile ngoba kwayena wahamba emhlabeni azikahle ukuthi ukuzala umuntu oshadileyo uma ezovala uvalelana sikamakoti ashiyese amantombazane uthola amantombazane abazala ayakhulula kodwa yena uyakwazi ukuvala izalo uyakwazi ukuvala ibeletho akavala uvalelana sikamakoti akuyena umuntu ofileyo ovala izalo imimoya yamadlozi ngoba izinto ezenziwa amadlozi ziningi kakhulu ezixakileyo futhi engiyamcabangela umuntu ophilayo ongeyize ezenziwa abakithi asebafa nabalele zenziwa yiwona ngeke phela idlozi limcabangela umuntu ngoba akuyena owakuba bahlobene